Yes, Bafethu, this is Ntate Muloyi. We are out and about here on Student TV. Siseyadini la Black Coffee Bafethu ethathe wayifaka khona itho yakhe. Next to me is the beautiful, the vivacious, Nyamazi ke Bafethu uBabes Wodumo. Once again, the last time ngikhuluma naye uBabes Wodumo washama hit ku Student TV. Namhlanje nginaye ke futhi uBabes uke konke ke yisho ethi akangazi akabambeki sengathi ngabanjwa. Bafethu Babes Wodumo, once again, Siswami, you are still beautiful. The last time you were hot. Manju su peri. Unjan Siswami, how are you doing? Very ghost. Uyabona akila amantombazana azaziyo bafethu. Babes Wodumo asingene kuyona. Babes Wodumo, first of all, sibonile ushayisethi entswempu, but khona into esibonile different. Ama dancers akho aya rocka yo. Awushele ngala ma dancers akho. Well, abantu abaningi bayazi ukuthi ama dancers ami abafana kuphela. So I was like, okay, let me add isource encane ngengifaka amantombazane ngoba abantu abaningi bayitshela ukuthi ngidansa nabafana kuphela. Kanti ngiyakwazi ukudansa namantombazane. So vele kubalekile vele ukuthi if uyiperformer kumele stage njalo uhlezi ushintsha singabe into eyodwa abantu bangathi siyazi manje sebenza ukuthi kumele ubathusa abantu bathi ha hayibo. Sibonge lapho Babes Wodumo nokuthi nje you are creating job opportunities for ama young people. Babes Wodumo ngomhla 24 uzobe usemgababa, but besides umgababa ilapha usombona khona uBabes ngalo December. Eyindaweni eziningi abantu bangaya ku Instagram wami uBabes Wodumo bafike babuke i-gig guide yami iningi angazi ziningi indawo ngifully booked. So yeah, kulo December nje uzobe nginyiwa macala onke. Niyazi ke nani bafethu uBabes Wodumo uyayenza lento. Babes Wodumo, speaking about December, yiphi ingoma ezohlukanisa lo nyaka? Yiphi sifuna ukwazi. Awu impoko. Awu impoko. Bafethu senzwile bafethu it's Babes Wodumo ingoma ezohlukanisa unyaka song of the year impoko. It's Babes Wodumo bafethu samuhle. Are we keeping this short bafethu? Second half is Ntate Muloyi. Keep on loying sesiyahamba sibonga kakhulu.